Wesimomoza awufikanga, awufikanga ugalelekile. Wesimomoza awufikanga mfana, awufikanga ugalelekile. Wesimomoza awufikanga nqasinene. Bafowethu, uSimomoza lo odume ngekababa Sibusiso eNdlunkulu, owasebenza noMgqumeni eqenjini eluthunjana lukaMgqumeni Amaduma Amahle. Abaningi bazongikhumbula-ke. Angizukwanda kakhulu-ke. Ngokokuzalwa ngibuye eMsinga kwaMajozi, kwazenzela isigodi bafowethu. Engizocela nje ukunethulela nayo i-single track yami engikholwa ukuthi nizoyijabulela bafowethu, njengoba nincomeka nje balandeli bomculo kamaskandi nonke. Angikhethe ibala muntu, niyancomeka kukho konke enikwenzayo kubo bonke abaculi. Engithemba ukuthi-ke nizowujabulela nalo msebenzi njengoba uyikhulumela wona. Bafowethu, angizukwanda kakhulu, ngicela niwujabulele, niwuthokozele. Ngiyabonga. Shemu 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 shemu. Ngifonelwe uNgizwe Mchunu, wathi simomoza ucashe mfana. Ngifonelwe uNgizwe Mchunu, ubethi simomoza ucashe mfana. I-WhatsApp uZimdollar, wathi simomoza uqobela kahle. I-WhatsApp uZimdollar, wathi simomoza uqobela kahle. Ngibhazwe uPK Mchunu, wathi Piscon uyakuvuma simomoza. Ngibhazwe uPK Mchunu, wathi Piscon uyakuvuma simomoza.